awubathuki ufike khona mbamba. Amen bangcwele. Asiphakamise intanda khona ukuthi sijabulile. Amen bangcwele. Hey, sikhathi sesidliwe yinja nje asho njalo maswati. Sengi 16:09 ngalana bekuthiwe 9 ngisho siyathi time management yethu iphuwa. Siyabona bazalwane. Time management yi-resource ke kumcoka siyimanage. Singasimaleli yathi sonke besilanda. Bathi sephutaphutile kufika. Amen bangcwele. Shothi next time sesawufunda ukuthi lesikhathi lesibekiwe asethembeke. Yathi nginicolele itolo benisefika ngithambe emakhaya. Endleleni kubeleti ngicaki but lamuhla sisuke la kudane. Amen bangcwele. Ligama lami ke ngusifiso wakamamba ekhaya kusengololweni. Ngiyakutoha ngila esithobelweni esibhedlela. Amen bangcwele. Ngiyamthanda Jesu. Lwayilamlela impilo yami. Amen bangcwele. Ngihamba nje nyalo ngithethelele tono tami. Ngibangicelile ke labadzala ukuthi angite kutawuhola luhlelo kunasi isikhathi samanje. Ngiyakusitwa ngini ke sitawubambisana side sifike ekugcineni. Amen bangcwele. Showo ukuthi nje nyalo sitawucela sicalele lelipholile bese sesicela babendwande wasehosiya abuye ade kutasivulela ngemthandazo.
Baba ongcwele umbhalo usifundisa ukuthi ulwimi lwalulunye emhlabeni wonke jikelele. Kodwa bathi babefika lapha yana eBabele kulela thafa bahlala phansi bakhulumisana bakhuluma zwilite bavumelana basabayaqala bayaphambuka ngoba ijongo kaNkulunkulu kwakungesiko ukuthi abawakha umphongolo osiqongo sakho sisezulwini. Baba siyabonga ekuseni kule mini egameni likaJesu. Sikhothamela wena wawukhona izwi likaKabibiko. Sikhothamela wena ngwenya malezizwe zomhlaba. Sikhothamela wena mdali wezidalwa ezibonako nezingabona. Sikunika udumo inganivele ufanele ludumo lwethu uma sikubonga. Wasidalela kona basikubonge. Siphakamise igama lakho sikukhonze uNkulunkulu sibe singesabi lutho ngoba uthi noma ngokuthiwa uNkulunkulu kunamandla kangakanani singakwesabe sikakhothamele uNkulunkulu okhothane nomunye uJehova igama lakhe. Siyakubonga baba busele inkonzo baba lengcwele ethi sibantwana bakho sawuhlala phansi silale ukukhuluma kaBaba asondla ngekuphila ngoba amazwi akho ukuphila. Sondle nalamhla khuluma ngezinceku zakho asidle asikhule asinikwa ukuhlakanipha sinikwa qonda egameni elinamandla igama likaJesu. Baba malube kuwe ludumo wena wedwa ophilayo phakade naphakade. Siyabonga Baba. Amen.